Ah, Lwasho swazi. Lwasho swazi. good. What's Phethe masigebengu uziwa ngathi sihlukanisa unyaka usugcwalisa umkhaba utshwala bukhona phuza hlisa ukuphapha umusa afisa ukukhapha vele ukugrind uma ungafila ukuplaka uphinde uphathe uswazi khona ubhebe usangadinga ukushaya phethe zami zayidalela hold it tight ass uthinta izinto zikamjebula wena uthole i-binet ngapha kudiwe igilikidi ngithi ukusaphasapha njeva siphethe oyela sigawa invite amabhakabhaka dala iwhiskey namasayida ngisho isimiramiri vodka into zakhona ngithi yona ekhanda isiminyaminya dala amabhebeza usipholishela i-dance floor sadlela ndawonye nobra wami shaya same hog ngida amarobhani izinja zami ekhaba amabhodlela ndakunya amaphepha uzubhalaza kunyanya amabhotela ufaka abazokulela ukade usaha uphatha amahonela makusanga kusasa ufuna ukuvuka usaba bazokutshela kuba sihlali ngapha liyasho uswazi usumakhelwane isigubhu esichase ekhatse mengabe uphethe ilamba dlile kuzomela uliphakele ungaphuzeli inipho ephaketheni udaka uzuyichamele dala i-rap lapho isigubhu shawo uhlupha zafu ujobo ngamabomu ezenza ichama ngizifuna zalo khona izazi nazi iqhaza ikhomba ngo-7 vela sihlali sivele sishaya i-morning band ngo-11 uswazi, lasho uswazi. Bra mnendu kubeka phansi egazi. Umngane, lasho uswazi. Sizikilikiti plus ekumanzi phansi. Uswazi, lasho uswazi. Bra mnendu kubeka phansi egazi. Umngane, lasho uswazi. Sizikilikiti plus ekumanzi phansi. vele ngitetazeli ngivele ngibeke phansi igazi ngiqhamuka nemop mengizwa sebethi ngimanzi phansi lazi ngithanda imali ekuseni kumele sifake iplaki bathi sibhemile shaya uswazi uphinde ushaya isikanki nalo mntwana unuka ikhwapho lokho eshaya ivote sedansa kabheki ngapha ubra uyehla uveza ingoma nalo mntwana orelaxile oshaya i-durban banger shiya umuntu ongekho kuzosetshenzwa with the present blesser 2x2 1 for sorry masekuzosa ndahashuka kuthanda ukuziphunga masesosa jive engathobona ushone phansi ma uyifila ibhit okhwini balahlela amabhamshot namaskini usegunyile myeka udlala phezu kwespeaker uthi uyagodola ufuna sivulela amahitha shawa induku kusekuseni sibhenga nomphakathi nangetathakusa kusho ibhisi sirephe nomthakathi kuyafitayelwa ngamabhasi siyabaphelezela sithi sikhila abantu kanti asazi siyabaqedelela bathi ibhadi yamarepha abanye ayikho mnandi babambonga izansi kusekuseni kuloke kusho uswazi uthola sitoti ingane iphuza amawayeni izinja zihlingudena ndaba ukuthi isikhathini basazisho eqhuma ibhenga ngale hip hop bayiqabula esikhathini ibhari bayishiyane nge-drug uswazi, lasho uswazi. Bra mnendu kubeka phansi egazi. Umngane, lasho uswazi. Sizikilikiti plus ekumanzi phansi. Uswazi, lasho uswazi. Bra mnendu kubeka phansi egazi. Umngane, lasho uswazi. Sizikilikiti plus ekumanzi phansi. Uswazi, lasho uswazi. Bra mnendu kubeka phansi egazi. Umngane, lasho uswazi. Sizikilikiti plus ekumanzi phansi. Uswazi, lasho uswazi. Bra mnendu kubeka phansi egazi. Umngane, lasho uswazi. Sizikilikiti plus ekumanzi phansi.